Hey hey hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. USethembe ukholwa yidlozi nemindeni ethintekayo, umlingisi wozalo uMasotsha Nkunzi Msiza obhekane nomsebenzi wokulungisa indaba yesibongo sakhe njengoba esebenzise sabantu abamkhulisa kanti sewasithole sakhe. Isilomo sozalo sidlala indawo kaNkunzi sikhuliswa abakaMsiza kusukela sesincane kodwa sahambe sathola ukuthi siwungubani. AbakwaMsiza yibona bebazi njengomndeni wakhe aze abe mdala nokwenza kube nzima ukushintsha isibongo. uNkunzi uzakhele udumo emidlalweni oqoshelwa lokishini lakwaMashu uzalo olandelwa yizinkumbi zabantu kusukela ngoMsombuluko kuya ngoLwesihlanu ngo-8:30 ebusuku ku-SABC1. Abaningi bathanda amatemu akhe nembodlomane yezwi asuke esabisa ngalo njengoba edlala indawo yobugebengu. Lo mdlalo ungomunye wemidlalo ehamba phambili ngezibalo zababukeli futhi uke wahlomula ngezindondo. Lo mlingisi uthe lo msebenzi awufuni ukuxhamazela kodwa ufuna ukwenziwa ngobunono. Yinto ezodinga ukuthi ngixhumane kahle nabantu abadala emndenini bangihole ngoba ngifuni ukuthukuthelisa ithongo. Akuyona into engavuka ekuseni ngiyenze, kusho uMsiza. Uthe okunye okwenza izinto zibe nzima ukuthi njengoba esebenza umsebenzi wokulingisa usedume kakhulu ngelaMsiza nokuyigama elidumile asebenza ngalo angafuni ukuthi akuxhamazelele ukulishintsha. Akafunanga ukungena agxile ngemininingwane yalolu daba njengoba ethe luthanda ukuba kucayi. Uthe bazoxoxisana ukuthi kuyenzeka yini asebenzise uMsiza njengegama lokusebenza kodwa ashintshe emabhukwini abe ngungubani. uMsiza ubhekene nesimo sokuthi angaphoxi umndeni owamkhulisa kube sengathi useyawulaxaza njengoba esedumile. Lo mlingisi usheba umsebenzi wakhe nokuba yimbongi njengoba esanda kukhipha icwecwe lakhe elibophele izinkondlo ezihambisana nomculo.